Ngikubingelele mbukeli ngiphinde ngamukele kwesimanje sicithela zona indaba efika ngaso-ke isikhathi njengoba-ke kusaqhubeka ukuthi ngempela-ke laphana-ke yena-ke uMacingwane-ke ulidayisele-ke izwe ngayo-ke i-March and March-ke noma-ke ubayidayisile-ke abaholi bayo-ke i-March and March wahlela-ke laphana-ke wona-ke umhlangano naye-ke laphana-ke uCyril Ramaphosa naye laphana-ke yena-ke uPhakela Mthakathi okusolakala ukuthi-ke kulowo mhlangano laphana-ke yena-ke ungizwe-ke wathatha-ke yena ilaphana-ke isamba semali bukela-ke kushena le video-ke elaphana-ke ephendula zonke-ke izinkulumo noma-ke yonke imibuzo-ke ebuzwa-ke abantu ngaye-ke laphana-ke ungizwe-ke umfuka mchunu bese-ke uya laphana-ke comment section uma ngabe-ke usuyilalele-ke le video noma-ke usuyibukile bese-ke uyasubscribe mbukeli-ke asihlangane khona laphana-ke comment section sizwe olwakho uvo ukuthi-ke ngabe-ke uthini-ke ngawo-ke lo mbono-ke obikwa nguye laphana-ke ubaba ehlaziya laphana-ke udaba lwakhe laphana-ke ungizwe umfuka mchunu. Siyabonga bafowethu. Into ongayazi inkulu kakhulu kunawe. Nginibingelele wengane zakwethu ntambama lishona ilanga. Wengane zakwethu ngithi-ke njengoba-ke uMacingwane esekhulumile akhulumayo, ngicabanga ukuthi sengilalela amavidiyo akhe awu-2. Ngacubungula nje ngabheka indlela a-aligna ngayo izinto, ngase ngiconnecta ama-dots. Kunento ekuthiwa connect the dots. Ngase-ke ngithola ngithi ake ngibheke lesi sithombe ey'nkundleni zokuxhumana-ke ngibheke lesi sithombe lesi i-line-up lana njengoba nibona-ke kwakuwumhlangano owabakhona phakathi kwakhe uMacingwane noPhakela Mthakathi nokumongameli uCyril Ramaphosa. Insizwe siyaziyo ukuthi hhayi iyakhokha bafowethu, akudlalwa. Engicela ukuthi-ke sikubheke-ke okokuqala ngalesikhathi kusuka lolu dweshu lokuthi kunemali ekhokhiwe noma udweshu lalo mhlangano, yini esike yashiwo ungizwe Mchunu malelana nalo mhlangano? Ikhona mhlampe into avela nje kwezokuxhumana ekhuluma ephawula ngalo mhlangano ukuthi kwaba nalo mhlangano yayithini injongo noma inhloso yalo mhlangano? Ulo mhlangano ube khona kanjani? Or mhlampe kulo mhlangano njengoba wayekhona yena noPhakela Mthakathi engekho uma ngobese yena ungizwe uMchunu uthini ngalo mhlangano? Kukhona yini asakwakuphawula ngalo mhlangano? Angikaze ngizwe lutho bafowethu. Ngikhona ungakwazi ukuthi mhlampe ungikhumbuze ungiluleke ukuthi kukhonani wake wakuthola uthi nje jwathu kancane ungisendele kwi-inbox noma ungisherele ividiyo lapho khona ekhuluma ungizwe ngalo mhlangano eniwubona la kulesithombe esila. Angikhumbuli nakancane ungizwe kumuzwa ezophawula ngalo mhlangano, yabo. So-ke yilokho-ke ngane zakwethu ekufuneke nikubheke, kufuneke niqale lapho before nize kule mpendulo yakhe ayiphendulile lapho khona nakhona athena mayisephendula kwakhona izinto ezinombuzo. Kwakhona izinto ezinombuzo ukuthi njengoba esephendula ezoveza eyokuboshwa ukuthi uke waboshwa, number 1, angiboni ukuthi besikhona isidingo sokuthi yena useke waboshwa laba abakaze baboshwe, besingekho isidingo salokho. That's number 1. Number 2, le ye-economy ukuthi ngeke kumashwe njalo kwasha kwacima kanjani ngoba kuzophazamiseka i-economy. Akazi lutho ungizwe nge-economy yase-South Africa. I-economy yase-South Africa lokho nje yaqala ukushayeka kakhulu. Yashayeka kakhulu futhi ngathi nje mhlampe ngokuba khona nje kwakho uCyril Ramaphosa ngoba nje yashayeka. And nangekho i-COVID-19
yashayeka kakhulu i-economy yase-South Africa, yashayeka kakhulu dismally, ayizange yaphinde. Kuthe makuqamba kuzofika iy'khukhula, kuthe makuqamba kuzofika ilokhuzane, i-looting and stuff like that, izibhelu ezake zaba khona, i-economy ya-South Africa yayishayeka iphindaphindeka. So-ke angikuvumi okushiwo uNgizwe Mchunu. So-ke indlela uNgizwe Mchunu akhuluma ngazo, hhayi bafowethu ngeke zinogqobho phakathi iy'ngane zakwethu, ngoba mhlampe kwividiyo yami engisho ekuseni ngishilo ukuthi zinalento ekuthiwa yi-reversal psychology. Uma uyilandela kahle iy'nkulumo zaNgizwe Mchunu, ngoba besingekho isidingo sokuthi aveze ukuthi useke waboshwa yena kwashaywa ucima kanjani. And uma ngabe futhi niyanothisa ukuthi emveni kwalo mhlangano niphinde nabona yini mhlampe uNgizwe Mchunu eyingxenye na yeMarch and March, noma-ke niphinde nabona yini na mhlampe uNgizwe Mchunu eyingxenye kaPhakela uMthakathi nemashi nje ebiye khona? Angikhumbuli nike nabona. Mhlampe niyayibuzani lokho batakwethu ukuthi kungani na, yabo? Funeka phela sibheke ukuthi kahle kahle ugqobho ukuphi la, ngoba before lo mhlangano sabona uNgizwe Mchunu evidweni yakhe evela ehlangene nendlulamithi thizeni, endaweni thizeni. So-ke kwaphela usuku, ngicabanga ukuthi kwakungumhla ka-28 kanje, noma mhla 28 kanje ntambama, then ngomhla ka-29 ngosuku olulandelayo kwazoba khona lo mhlangano. Okay, now uNgizwe usephendulile, uyakhuluma ngendlela akhuluma ngayo, ukhuluma nange-economy. Umbuzo wami uthi uqale nini uNgizwe ukukwazi lokhu kwe-economy? That's number one. Uqale nini ukukwazi lokhu uNgizwe ukuthi imashi ngeke bekwazi ukuthi bemashi, ngeke kumashwe njalo kube namamashi amaningi ngoba kwanjalo? Bafowethu, asizona ingane, asizalwanga izolo bafowethu, asizalwanga izolo. Njengamanje mina ngokubona kwabo useqalile uNgizwe Mlando Mchunu njengamanje ukusebenzela imali ayithola mhlambe before lo mhlangano noma sekudlule lo mhlangano, useqalile ukuyisebenzela. And uma ubheka ulandela ungathi uyabona ukuthi lola bumbano elalekade lukhona phambilini sathe ukudropha manje kancane. Angazi uzothini bangikutshela ukuthi imali was offered kodwa uPhakela uMthakathi wayinqaba imali, wayithatha omunye imali, yabo? Nikhumbule ngane zakwethu ukuthi la sikhuluma ngama-organization awu-2 abalulekile. Kune-March and March, ebese kuba khona nensizwa nobunsizwa foundation. Okay, mhlampe-ke uNgizwe-ke njengoba inkosi yamabhinca, iyiphi i-organization anayo yena njengoNgizwe Mchunu? Ngaphandle kokuduma ukuthi usebenzile kwa-SABC, wasebenza waduma njengenkosi yamabhinca and stuff like that. Ngaphandle kwalo, yiphi i-organization anayo? Ngoba lana kunabantu aba-organize la, abalida ama-organization. uJacinto Mangobese ulida i-organization iMarch and March, uPhakela uMthakathi ulida insizwa nomnsizwa foundation. Yiphi-ke i-organization kaNgizwe Mchunu? Okay, into ekufuneka siyibheke la ey'ngane zakwethu, njengamanje uNgizwe usephushe i-agenda yokusebenzela imali, and njengamanje uNgizwe usedlala ipolitiki, usedlala i-dirty game njengamanje. So le game ayidlalayo-ke bafowethu siyamkhombisa ukuthi akasayona indoda yomthetho noma indoda ye-principle. Akasiyena umuntu we-principle ongamthemba ukuthi ungumuntu we-principle ongakwazi ukuhamba naye uye naye phambili entweni noma wenze naye into nivumelane ayenze, yabo? So uyafana nje negenge thizeni. Mhlampe ngicabanga ukuthi kube kumfanele engasebenza kwi-IDEC, kumfanele ukuthi engasebenza lapha kwi-IDEC nalaba abasebenza kwi-IDEC abakama ngesandla, mhlampe ukuze akwazi ukuthi enze, ngoba vese igame ayidlala udlala le game ayidlalayo. So-ke zingane zakwethu zingakhohlwa ukuthi baningi abantu abacashe kwi-March and March abamaqili, abawosomapolitiki, abawosomathuba.
yabo. Baningi abacashile, so-ke ungenile noNgizwe wayidlala indima yakhe lokhu akudlalile, kodwa okubalulekile bekufuneka engakhohlwa ukuthi izinhloso zabantu, abantu bafunani, ngoba ipolitiki ibadayisile kakhulu abantu nganza kwethu, and ipolitiki abantu ayibayisanga ndawo. Namanje sisahlezi idengwane nje kwayilo economy akhuluma ngayo angayazi. Le economy ishaye kakhulu amabhizinisi abantu abamnyama, yacindezela futhi abantu abahluphekayo kakhulu yona-ke leyo economy. So-ke ipolitiki elimaze kakhulu lento. So-ke nganza kwethu uNgizwe la, uyena uNgizwe odlala kakhulu igemu, uyena uNgizwe oyi-ball player la yokukhohlakala, uyena uNgizwe osonisa i-movement eceleni. So-ke le movement ya-March and March, we will march and march until we win. And sokhuluma nge-March and March, and soyiphusha i-March and March. Asizokukhuluma la ngendaba yepolitiki nixole mina nganza kwethu, angizokhuluma ngendaba yepolitiki nje la ukuthi iqembu kanjani njani. Ngikhuluma indaba ngendaba amaqembu nganza kwethu, nginendaba mina ye-revolutionary le ye-March and March, okunye nokunye cha akuhlangani nakho. Kodwa uNgizwe la, uyena uNgizwe oyixoki elikhulu la, ngiphumela obala, uNgizwe ixoki elikhulu, uyoyibonela